hayi ama-learnership aphumile maka bafuna abantu be-disability. Wena uhambe ne namakhazini wakini hambe niyothenga incwadi ye-disability yama-disability. Angazi ukuthi niyocabanga nithi ni-disabled kephi, but bafuna incwadi ye-disability ne manifika nifuneni uthapiwe. Hayi nizohamba nelona ama bank statement I10 ne ama ID copy I9, then uzofuna ama 1000. Nimnikeza 1000. Nimosha isikhathi kungena kanjalo. Nimosha isikhathi nini? Mina khona ezinye izinto engizenza esayidini mina. Angisho mina uyangazi ukuthi ngidayisa amafoni namateki nama-supplier mina. So angeke ngikwazi ukuyenza yabona ama-learnership. Uthapiwa ngiyanitshela, uthapiwa.